Trigger fingers, baby. Uwe mundwa Nganyesya kuwena pheli ithemba la Uwe mundwa Nganyesya kuwena pheli ithemba la Thandiwe, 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 thandiwe. Owabanye bafuna siqabano, wabanye bafuna sixolelane ngoba bayithandile desiyenzayo. Wabanye bayayithanda, wabanye bafuna sixabano, wabanye bafuna sixolelane ngoba bayithandile desiyenzayo. Wabanye bayayithanda. Uwe mundwa Nganyesya kuwena pheli ithemba la Uwe mundwa Nganyesya kuwena pheli ithemba la Thandiwe, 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 thandiwe. Trigger fingers, baby. Mntana umuntu ngithinta kwamancane, ngiphenduka ingane encane mase uvela ungimunca umqamela ungishaye ngawo. Lobuhle bunobubele likhomba usikhothene ibele, inhliziyo ithi isikhothene amabele. Thandiwe uthandiwe simunqumunqu sami, kanyezi yami ekhanye ebumnyameni nami. Singanda amathe sami, Nkosi yami themba lami, hamba nami ngidubule ngawe isibhamu sami. Thandiwe kwabazama ukusihlukanisa, lingawa licoshwe izinkukhu, bheka enhlizweni yami ubhaliwe, engqondweni indaba ingawe. Mntana umuntu ngokunyathela emagcekeni asekhaya, bayothokoza abaphansi ngoba indaba ingawe.